noma ngimbona umuntu iy'nyawo kodwa ingaphezulu lakhe angiliboni. Ngiyayibona into ayiphethe but yena ubuso bakhe angikwazi ukuburecognize, ngimbona kuyisilwane nje ebusweni. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Sibingelele i-Black Live TV, igama lohlelo-ke Izimpande ezama-Afrika, igama labo King Sicaka. Ngwalapha yakaluqa themba ukuthi abantu-ke bavukile bakahle njengoba kuDisemba, kuyadisembeka ngani zakwethu, nithe chithisa nezwe lonke. Sithemba ukuthi niya-enjoya kama-holiday enu, yonke into ihamba kahle. Qhubeka usubscribe, ulike, ube ingxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku. Sibonga uthando nesupport enisikhombisa yona njalo njalo. Sanibonani, asike lo dabeni lwethu namhlanje siza ukuthi sihambele sethu soxoxa ngani naso makwenze njani. Sabona ma. Unjani futhi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani usisi? Igama Awu, Luqa. Kanti ngihleli nawe nje kahle nibu. Okay, udadewethu. Yeah. Ake sizwe ke mhlawumbe ukuthi udadewethu ukhulele phi kanjani noba? Mina ngikhulele eNdwedwe. Ngihlala nabazali nogogo. Bashona abazali ke ekuhambeni kwesikhathi, ngase ngisala nje nogogo ke. So impilo lapha eNdwedwe mawuyibuka isikhathi esiningi semaphandleni. Embumbulu. Embumbulu. eNdwedwe. Embumbulu ke kumixile. Kukhona la kuhle khona la kuwena bekanjani indawo esemaphandleni noma indawo la nakhe khona nehlafunela kahle? Hayi mama zakhela nje kuyikona ukuthi phela ke angeke ngize ngithi mhlambe sile phezulu noma hayi sikahle nje. Sikahle nje, siphila nje impilo nje normal. Nesobho lamanqina nje. Ndiki. Sindiki. Okay, ebusheni bakho ma. Awusibeke ebusheni bakho nje okhula, impilo ibe kanjani? Isikole wise, ekhaya, ukukhula, ukuthomba njengentombi, baphi laba bekushelana nikhulu? Awu bakhona phela ukuthi ke phela izinto ezazenzeka usakhula ke yabo, izinto ongeke uzuthi hayi ngisamazi usibambani ukuthi ukephi yabo, into kanjalo. But bakhona engisabazi laba abakuyibona sasikhula nabo vele ngasekhaya nabe nginamakubo lapho. Mina ngafunda ke, ukufunda kwami ngafunda nje esikoleni eMadlanyuka, Madlanyuka High School esilapha khona lapha eMbumbulu lapha ngako Middelhof. Safunda nje ekhaya ke bekusontwa nje eZayoni. Okay. Sabantu nje abakholwa eZayoni bekusontelwa khona ekhaya, but not ukuthi bekwabafundi bekhona umfundisi noma ini kodwa cishe ngasho ukuthi wengane kamfundisi. Hayi kodwa nje bekusontelwa khona ngoba iyona ekhaya beline space. Kusontelwa khona. So ke nje kwathi ke nje khuleni nje nathi mase sikhula nje yabo sikhula nje samantombazane siyingane ngoba phela uyazi ukuthi mangabe niyingane nibuye niphule imithetho yasekhaya nibuye nithi yabo kwaba nje nesonto elifikayo saplana nabanye ukuthi hayi ake sihambeni nje nathi siyele lapha ngaphandle kwasesonto leli la ekhaya silaziyo. Hayi sihambe ke siye khona ke esontweni, kufikile nje lamasonto amatende yabo lamasonto amatende lezi imvuselelo makufikile nje abantu kuthiwa nje kufika umfundisi ethizeni uzobeka itende lapho kuleyo ndawo, kuletha umkhuleko, kufakwa izipika kumeswa amatende yonke leyo nto. Bafike ke abantu ke sasiya ke nathi ke hayi sihambe ke ngila cause bese lela selinesikhathi nje lifikile mhlambe lasilinabo 3 days 4 days. But kwase kufika lokho nje nathi njengegenge le engangikhula nayo sase siyadudana sithi ake sihambe nasi lapha siyobona yabo kwenziwani lapha. Hayi sahamba ke masifika hayi kufike kusonto nje impela kusonto ukuzwe ke mangabe umuntu ujwayele elinye isonto ukuthi kuba naleyo nto leyo ukuthi mina leli sonto leli khona lento engenzeki mangila eshodayo yayibona leyo nto phela thina sijwayele la ishaya igubhu siyachufuza yonke leyo nto kushube nje esontweni. Manje ke nje kusonto kuthandazwe
Yabona abantu bayaginqa bathandazwe la kuyawiwa kunje yana. Magic yodwa. Yabo nje. Yeah. Manje mina ngiyabuza hayibo and then bese kuthiwa kaya beze phambili abazofuna ukuzothandazelwa mhlawumbe umsebenzi kwakusho ukuthi uma ufuna umsebenzi nje abeze phambili bezothandazelwa. Vele ke ngaloso sikhathi ke kwakuyikhathi zamaholiday yazi nayo makwamaholiday ngathi ukubamba bamba nje la. Wonke umuntu uyafesa yes. Hayi sihambeke nje nami ngiyothandazelwa ke nje nabanye ke hayi sithandazelwe ke emva kwaloko bese ke umfundisi bese vele yasinyula ke nje sibe bathathu. Wasinyula nje sababathathu kwakhona nowesilisa lapho bese kuba amantombazana amabili. Wasinyula nje kanjalo ke wase washo ukuthi ucela ukuthi sibuye ngakusasa ngoba kunento ayibonayo kuthina afuna ukuthi sixoxe ngayo. Kusho inceke. Yebo kusho yena umfundisi. Hayi nangempela nama-asha lawa khona asiqiqizelele nje yabo. Yabona nje ukuthi hayi shuthi inkulu lenkinga esibhekene nayo thina. Hayi nangempela ngakusasa sihambe mase sifika ngakusasa akusekho umuntu alikho isonto but khona nje laba bakhona basekhundleni bezakhona yini nama-asha lawa khona ambalwa futhi nakhona engemaningi njengakade kwakuyisisontweni. Hayi masifika ke sifike ke nje sihlaliswe nje abobahlalise nje kahle endaweni sihlale bese umfundisi ke bese yasho ukuthi hayi kuneyinhlanhla ayibonayo ukuthini uyabona ukuthi sineyinhlanhla manje udinga ukuthi asithandazele kakhulu. Kunezinto azosinikeza zona azosigeza ngazo kodwa kwakwamanzi nje lawa yana kwakubukeka kwamanzi ngobuka nje amanzi. Hayi nangempela balungise kwenziwe hayi sigezwe ngalo ndlela esigezwa ngayo sigcotshwe namafutha baze bashaya ngisho iphambano. Hayibo ngawa amafutha uyayibona mfawe khonko. Hayi kube yilokho nje. Nathi sitshela ukuthi nje hayi mhlambe ke khona okuzokwenzeka yabo okuzovuleleka. Hayi kuphele nje kuthi nje ngalolo suku ngibe namaphupho nje strange nje yabo engawa understand nje amaphupho kodwa futhi ngibuye ngithi hayi mhlambe iphupho nje ngingacabanga ukuthi mhlambe ngabe yabo. Kodwa nje lamaphupho lokho angilandela nje kusukela lapho emva kwalokho ngayithola sengumuntu nje ongathi uyahlanya ukhuluma yedwa. Ngibone ngathi sinabantu abangi-attack-ayo abanye baphethe immese baphethe nje izikhali ukuthi bazongilimaza. Lo muntu engisuke ngihleli naye ngaloso sikhathi yabo nje nawe makuthiwa ngihleli nawe manje yangivuka ngakubona ngathi umuntu ozongilwisa uzongi-attack ngize ngigcine ngikushaya kwesinye isikhathi ngize ngikulimaza because mina ngisuke ngiyibona ngilwa nomuntu ozongilimaza. Hayibo ngiyayibona leyo nto kube into kanjalo lokho eyenzeka lento kodwa lento le yaqala nje emva kokuba kade ngangihambile ngelona sonto. Yaqala nje lento yaqala nje lokho yenze ungangokuba ngaze ngalimaza ngisho ugogo yangivuka lento ihleli nogogo ugogo kube ngithanda ke. Usangithanda namanje ngoba nje usakhona kodwa ke ngaze ngagcina sengisuswa ke kuyena sengithathwa ke ubhuti. Bangithatha ubhuti ukuthi ubhuti ngihlale naye because manje ugogo sasihlelisise sengiyingozi nje eduze kwakhe yabo. Ngaze ngagcina sengimlimaza babona ubhuti ukuthi hayi ngeke asimthathe lo muntu ongcono sibone ukuthi yini mhlawumbe singayenza thina ngaye. Futhi ke ba amadoda hayi bangithatheke nanokuthi yabo into mangabe ikhulunywa uzwa ungabe neshow yayo ufuna ukuthi engazuthi into ingasondela eduze kwakho ubone ukuthi lento ekhulunywa ngayo ngabe ngempela yini khona ukuze kuyima ukwazi ukuthi uthathe isinqumo ukuthi hayi shuthi mangisuka la ngimsiza kanje ngiyapi. So angithathe kubhuti ngihlala eduze kwakhe nakuyena futhi kwenzeke the very same thing. Very same thing lento ebiyenzeka kugogo. My babo. Ngimbone nje umuntu nje ongilwisayo ingazi ukuthi nobuso bakhe ebuyisa silwane thizeni. Yabo mina mangilwa ngiyibona ukuthi ngilwa nje nomuntu oyisilwane. Yabo noma ngimbona umuntu inyawo kodwa ingaphezulu lakhe angiliboni. Ngiyayibona into ayiphethe but yena ubuso bakhe angikwazi ukurecognize ngimbona kuyisilwane nje ebusweni. Ngilwe naye caca ukuthi ke kodwa wangalimala ke yena but mayiseyehlile futhi lento ngivele ngilokhuzane ngiyethe njengomuntu ongathi uyaquleka mangabe siyehla lento.
Kagcina nje ubhuti-ke segcine sewumuntu osengibopha ke mangabe ngekho cause ngangilwa nje nabantu ngisho nasendaweni sengaziwa ukuthi nje yabo mangabe uhleli nosibambani bese kuvuke lento yakhe uvela alwe nawe nje uvela ungabusazi ukuthi kwenzakala kanjani yabona ubhuti naye manje sesaba leyo nto ukuthi bengishiyile uyabuya sebuya sekunezitori ngaso sonke isikhathi yabo njalo ke mesihamba ubese nokuthi nje yancamela ukuthi avela angibophe ke uthola ukuthi ke ngihleli-ke lapho-ke noma kuthiwa ngidinga ukuthi ngenzeni ngiyikhulule shuthi yonke into ngigcina ngiyenzela ngoba ngiboshelwe la. Walizama usizo ayi akutholakali ngoba wazama ngisho ukuyisa nabantu ababonayo ayi abantu ababoni omunye nomunye usho kwakhe nomunye asho kwakhe manje sagcina singasazi sazama nakuya nakodokotela wangisa nakodokotela nodokotela futhi maybe bangibheka cha angihlanya nginalutho ngumuntu nje normal ophilayo njengabanye kodwa manje lento iloku ikhona ayipheli lento ayipheli iloku ikhona nje ayipheli ongangokuba nabo bhuti abasazi ukuthi fanele benze njani kwayimina ngisazi ukuthi fanele ngenze njani sesayihamba izinyanga kwagqunywa kwaphalazwa kwagcatshwa ayisekho into engasenziwanga imile nje lento imile nje ayipheli futhi kwesinye isikhathi ngazi ukuthi iyezwa mangabe ukuthi ngizothatha mhlambe ngiyiswe kumuntu onamandla kakhulu ngazi ukuthi yezwa bese ivedane yenza leyo mgilingwane yayo ke vele ivukeke uthothi ngiyobalwisa ke ngibalwise ke yabo kodwa mangabe kushuthi ngiya kumuntu nje yabo hayi ngiyahamba nje ngize ngisho nami ngithi futhi hayi asambeni yabo ila ngabona khona ukuthi lento kushuthi ilwisana namandla omuntu othile nje uthi uzokusiza nokuthi mhlawumbe usuke ezokwazi mhlawumbe lo muntu kungisiza noma yabo kunjalo nje manje nje ngibhekane nje naleyo nkinga nje njalo nasekhaya nje kuyileso simo kuyona yonke lento uphi umfundisi phela umfundisi kwathi mangabe kuzameka ukuthi kuyakhulumeka naye ukuthi hayibo kunento kanje umfundisi uyayiqhathulula engazi ukuthi manje mhlambe ngiyamsola ngokuthile yabo and futhi akekho umuntu ongikholwayo mangabe ngiyikhuluma lolu daba ukuthi mangabe sengiphila njengoba ngiphila nje manje ngikhuluma mangiyixoxa le ndaba ukuthi lento kahle yasuka sisesontweni kanje akekho umuntu oyikholwayo it's like ngifuna ukucindezela umfundisi ezifu mhlawumbe umfundisi khona into ayenzayo ebantwini yabo ongangokuba naye waze wagcina nje esengiduba kwayinto nje akasanaki nje lutho wavele nje washiya kanjalo ngoba wagcina eba naloko ukuthi mina ngifuna ukucekela phansi isonto lakhe ngoba manje ngithi lokaqala ngaqala ukuya esontweni lakhe ngavele ngavuka izinto ezithile nganenkinga kwaba nje kanjalo usizo siyalifuna siyazama sihla senyuka lutho manje mina ngifuna ukuthola njengamanje umuntu kahle singasho ukuthi uphila impilo embili ngingedwa nelilanga okunye ngelinye ilanga ngokunye so empilweni yakho nje general phela umuntu wesifazane kuyenzeka uhambe nawe ube nomuntu ozwana naye empilweni anginamuntu nje manje ngihleli anginamuntu nje ngihlalele ngoba lento kwesinye isikhathi yabo mangabe ngilele ebusuku ngizwe ngazi ukuthi ngiyaphuma emzimbeni lengikona yabo engazi ukuthi ngiyaphuma ngiyawubona umzimba wami la ngathi ngiyaphuma ngima kuwona yabo nje kuba nje namaphupho njengawa understand nami angididayo and mayisizovuka lento ngiyayizwe ngazi ukuthi iyeza mangabe sizongivuka ngizwe ngazi ukuthi iyeza emva kaloko ngithole ngumuntu ongazi oqhaqhazelayo yabo ngijuluke nje ngibe manzi emva kwalokho ke wena usuku usiduze kwamaloso sikhathi usuku usenkingeni ngoba futhi mangabe siyehla isiyenzile lento ayifuna isiyehla ngibe umuntu engazi ukuthi nje uyafeinta manje abantwana bekho anginabo abantwana okwamanje anginabo abantwana because nami lento le yangiqala isikhathini sami nje ngangino 2019 lapho because njengoba ngisho nje ukuthi sasafunda nami ke phela ngabuye ngathi phazamiseka kancane esikoleni ngathi ukuqeda lethanyana kodwa nje yona yangiqala kodwa ngase ngangifunda grade 11 mina
Now uthi inceke isekhona. Usakhona Iyakhonzisa still. Yebo, usakhonzisa nje futhi usahambisa nje inkonzo igodi negodi impela. Laba abanye wawuthi wafika nabo lapha bapha uyahlangana nabo. Bengakaze-ke ngize ngihlangane nabo ngoba bona abakwezinye igodi nabo babefike ngoba bezwa ukuthi kunenkonzo. It's not ukuthi kwakuyabantu esasazana nabo njengalabo esasikade student laba sendaweni ukuthi siye cha. Endaweni kulabo esasiye nabo imina nje ngaphuma. Kwaba kanjalo. So laba abanye nabangibazi ukuthi baphila because abantu engangabazi vele bakwezinye zegodi. Manje ubhuti manixoxa nje sophila uyayathina wakho umbono nje beside lokuhamba nje niya kubantu ke nakephi uyathina uyakhombisa kodwa intshiselo obuyasho ukuthi yena umuntu osekhona manje kodwa manje into esixaka kakhulu le yokuphila ngathi isiboshwa ukuboshwa. Phela naye uyakhombisa akasho naye ukuthi akathandi indlela asengiphilisa ngayo manje kodwa ngesimo esenzakalayo naye ugcina engasazi kufanele enze njani ngoba ekubuyeni kwakhe uhlezi ezothola amacala. Yabo uthola amacala ngoba phela nami ngeke ngize ngiloke ngihlezi ngihlele endlini ngiyafuna nami ukuthi ngihlale nabantu ngibona abantu ngishawa umoya. Kanti not knowing ukuthi mangabe sengiphumile ngithothi ngihleli nomuntu lento izovedana ifike. And futhi ngeyinkathi njengoba ngisho ukuthi mangabe iza ngiyayizwa mina lapho ngisuke sengichokekile ngisuke ngingasakwazi ukuthi mhlawumbe sengingasukuma ngigijime mhlawumbe ngekhaya ngoba nayo ngithi hayi nayi sivukile yabo. Masifika nje ngilapho ngaleso sikhathi isuke isifika nje ngilapho ngaleso sikhathi ifika nje ngizwe ukuthi ngichokekile ngiyaqhaqhazela ngiyajuluka. I-relationship yakho nogogo manje njani? Ugogo usangithanda sisazwana nje ngoba phela naye uyabona ukuthi kwenzeka ngoba nako ngiyagula. Hayi ngoba kukuthi ngoba vele ube umuntu vele ngithanda ngumzukulu wakhe nje vele amthandayo. Usangithanda nje akabe nanke ngoba ukafike naye azosibheka la kuyikona ukuthi phela ke nami angisathanda ukuthi abe seduze kwami isikhathi esiningi. Angisathanda ukuthi ahlezi seduze kwami isikhathi esiningi ngoba nami ukuthi alimale akuzange kuze kube into engiphatha kahle. Akuzange kuze kube nje into enhle. Hayi ngiyakuzwa sekushuthi njengamanje sikhuluma nababukeli beBlack Life lapha na into osuyidinga ukuthi uthole ukukhululeka kulento ecindazelayo yenza impilo yakhe ingaqhubeki. Ngidinga nje ukukhululeka ngiyacela nje kakhulu kubabukeli beBlack Life TV ukuthi nje bangisize uma khona ozwayo mhlawumbe onolwazi oluthile ukuthi mhlawumbe ikuphi la engakwazi ukuthi angisize khona mhlawumbe bese yaxhumana ke nabo beBlack Live bangitshela ukuthi mhlawumbe ikuphi engakwenza bengangisiza kanjani ngoba sengibahambile abefundisi sengiyabasaba ke nabona ke nabantu. Yes, ngisazobuza lokho isonto salithemba. Hayi sengiyabasaba ke labo ke. Kodwa nje sengibahambile abathandazi ngahamba izinyanga. Ngahamba odokotela ngahamba nje ngoba ngifuna kuphela kubonakala nokwengqondo ukuthi kahle kahle emqondweni kusaphileka khona ukuphazamisekile noma kodwa kutholakala ukuthi ayikho into otholakalayo. Nabanye abayinyanga nabo zingitshela ukuthi hayi lo muntu lo hayi ngoba egula ini uyazazi ke inyanga ayikazi inyanga mawufika kuyona nithi angiboni hlezi kunento azoyisho hlezi kukhona into azoyibona kodwa futhi akunikeze leyo nto ukuthi okay ngoba phela nawe uyeza ukuthi hayi ngoba esho kanje kushuthi leyo nto ake kwenziwe lokhu kodwa uthola ukuthi into ayilungi kwaze kwahlatshwa ngisho ukuhlatshwa kwasholezwa yabo kodwa nje lutho ngoba phela omunye wazi wathi kufanele ihlambe noma ufuna ihlabe isilwane imbuzi kushwelezwe. Wanginikeza nezinye izinto ukuthi kufanele ngigeze ngazo ngiqume ngenzeni kodwa still kuyafana ngimuka nomoya kuyinhlanga nje zimuka nomoya akwenzeki nje lutho. Hayi mancenza kancane intombi idedele esokeni Bhambatha sithemba ukuthi kuzokwenzeka uthola usizo nawe ukwazi ukukhululeka kube umuntu ubuyele empilweni normal. Ayinhle lento masuyibheka nje into onke umuntu engakajabulela ukuphila eduze kwayo. Into eyenza ukuthi kwi-space sakho ungazizwa free ngoba wazi osuka nini. Angithi uyayibona leyo nto nami angisakwazi nanokuphila ngimdala phela manje fe ngabe nami nje phila njengezinye ingane ngiyabona kodwa akwenze ngoba manje ngisaba lento ukuthi ngizothi ngisahleli nomuntu kusamnandi bese kuvele nje hawo uyayibona leyo nto bese kuvele nje uyacabanga shuthi mina ngoze ngife ngakaze ngithintwe. Sure. Mangabe ukuthi angikutholi lokulashwa ngoba phela ngikaze ngithintwe. Sizona dadewethu bafutakazi athintwe. Angikaze ngithintwe. Sure. Awuyazi? Angiyazi nje. Lutho? Lutho. Udlala izipoki? Ngidlala izipoki nje.
Ngisaba ngisho ukusondela phela kumuntu ngoba manje lesimo engibhekene naso njengoba ngikanje ngizothi ngithi kungathanga sengilimaza umuntu. Yo plus ushuthi amandla wonke akhona vele ngoba makhulu kwaye mina ngivele ngingazi ukuthi ngiwathathaphi. Give up. Kulungile sisibonga. Sithemba ukuthi mhlambe bazokusiza nawe ukwazi Nkosami ukuyithola lento. Ngiyafisa ngathi nje ngingasizakala impela. Sibonga kakhulu. Thank you. Ohlelweni lethu ke iBlack Life TV uyazi ukuthi kuhlekwa noma kufiwe suke sizama nje ukuthi yonke into siyenze bekhamba but ama issues esiqhamuka nawo la a serious futhi wona afuna ukunakekelwa kakhulu makuthi khona usizo ngaba nalo naye kwethu koluqa ekhala ukuthi cha inenkinga efana nale uyasho ke egcineni ukuthi njengoba nje ekanje ungumuntu osifazana afuna ukuqhubeka nempilo uyafisa ukuthi impilo iqhubeke phambili asazi ukuthi uthini umbono wakho asihlangana nawe comment section hlangana ku email address yethu makuthi kanjani sifonele man sikhulume nawe sizwe ukuthi uthini bese niyayeka ke lento yena ukusifuna inamba zabantu abafike la kanti senibona intombi ngoba niyasiphazamisa kancane asidlali la suke sonikeza umuntu usizo mawubona intombi ohlangana nayo emfuleni nishelana emfuleni hayi la khona emfuleni la ku Black Life la siyasebenza so mawukuthi udinga ukuxhumana naye umuntu uxhumana naye ngoba ufuna ukumsiza lokho kwangempela kama lami King Sicaka ngokaluqa siphinde hlangana kokuzana sale kahle.